Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu, umgwenyankomo Msavukazi Mvuleni into kaZazala Mamkhize. Lezi izigameko zempilo. So ngivashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi-ke usahila na. Sike simuze ukuthi usiphatheleni. Sawona? Yebo njani? Ngiphila kunjani? Ngiyaphila. Ngishaphi nami. Ngicela igama nesibongo nendawo osuka kuyona ngokuhlala. Igama uThabiso wangithi Sibongo ngisuka kaMhlabi yalingana kodwa njengamanje ngihlala eTown la eThekwini. Ushlomuka. Angisho nisho kanjalo? Ya, Hlomuka. Ya. Angazi ukuthi why le mbali le bayibeke ashuthi abafuna ukuthi ngikubone kahle. Ubalwa nami kahle. So ukhulelephi? Ngokukhula ngikhule kaMhlabi yalingana ke ngokuzama amatoho ngase ngithola itoho ngala eThekwini. Okay, ufeni la eThekwini? Iminyaka ngicabanga ukuthi unyaka wesibili lo ngila eThekwini. Oh, sana kufika kanti? Ya, ngisana kufika ngomusha. Sikhulele emakhaya kahle kahle. Ngisana ukuphorish wasemakhaya. Yini owakhula ichaza nje emakhaya? Emakhaya ngikhule nje. Uyabona ukwelusa siqhathwa yonke leyo mpilo leyo. Uboneni wenkomo. Uyabona nje ngibona zonke izinto zenzeka ngakhula nje kwa ukuthi ukukhula kubalula kanjalo ke emakhaya kuba. So na ulwile mawuqhathiwe? Noma nani qhatha inkomo kuphela? Besiqhathwa nathi. Uyabona nje nginepopo la ngemuva. Nginepopo engishaya abafana bengihlanganye. Manje meniqhathiwe nisuke nixabene ngempela noma into nje ephelela einsizweni? Cha, yebo lento iba kanjani wesizwe. Lento kufike kuthiwa uyamsaba lo. Nawe ufuna ukuba umfana phela wangakini uthi awumsabi. Kuthiwa mqhumise ngempama iqala lapho kamqhumise ngempama nawe umqhumise ngempama. Seniyolwa ke nilwe leyo nto leyo ngibhade ke le. Kodwa niphinde nizwane. Niphinde nizwane futhi. Okay, ake sivele nje sikhwele phezulu kwendaba bagila ngani kwenzakalani ungichazele nje yonke into ungashiyi next. Okokuqala nje ngibonga ithuba lokuthi ngilithole lokuthi ngikwazi ukubhalela la ku-Black Life. Okay. Ngiyabonga kakhulu ngibabonile abantu besizakala more especially futhi abantu abaseduze kwami. So ngase nami ngithi ngithatha ithuba ngizothula udaba lami la ku-Black Life. Okay. Ngokukhula ngoba ngisho ukuthi ngikhule emakhaya. Ngikhule emakhaya ke uba nentombi ufike esigabeni sokuthi yomisa iduku. Okay. Ngibileke nalentombi sathandana iminyaka ngifunda esikhulu kwaze kwaphuka ukuthi ngimisele iduku ngasekhaya kwazi ukuthi intombi yami. Okay. So ngakhula khona ngathola itoho ngalithola la eThekwini itoho. Ngabuya ngazohlala eThekwini ngahlala eflatini. Le flat icommune. Kuno rooms awami engihlala nayo wesilisa. Okay. So mina itoho lingifaka emini ntambama urooms ungena ebusuku. Okay. So lo wesifazane engizwana naye ke akhale ukuthi ufuna ukuba seThekwini nahlale nami. Ufuna ukuzama athu umsebenzi. Ngimsuseke asuke azohlala nami la eflatini. So bekunezinto nje bengingayiqondi ngaye. Uyabona mangibuya ntamba emsebenzini mase kumele yenkonzweni yokujabulisana ehlezi ekhala ngokuthi ukhathele. Kodwa ebekhona nje emini yabo. Ukhathazo yini mhlawumbe ukucleaner endlini? Yonke ibingixaka cause kukhona umshini okwasha khona yonke into la lo muntu uyapheka nje kuphela. Haw, okay. Yebo. So kwathi ke ngelinye ilanga emsebenzini ngingabikho right. Bangidedele ngibuyele endlini. Ubuye ngesikhathi ongajwayele. Engajwayele ukubuya ngaso. Ngesikhathi engajwayele ukubuya ngaso. So uma ngifika mina endlini ngifike kudlala iradio futhi idlala phezulu. Imake umuntu wakho umtshelile ukuthi awukho right mhlambe emsebenzini bazokudedela eli. Angimtshelanga leli khanda liqala ukungishaya ekseni kodwa ngangithi into ephelayo vele. So mase bekudedela ke emsebenzini awufoni ngani ke ekhaya usisi lo usho ukuthi ayisebengidedelile ngisendleleni ngiyeza lapho manje. Uyabona into mayivele yenzeka nje nakhona uyagula futhi ubuye ehlelanga usujala ukuthi ngiye ekhaya ngiyophumula cause vele awukho right. Hayi. Mina ubaba ongizalayo uye wangitshela ukuthi yazi ukuthi impilo. Ngisho kwabantu abashadile besifazane kakhulukazi njengoba thina sithembakele ukuthi mase siganile kufanele siphelele kulowo muzo lo singaphumi ngaphandle sibheke izinto eziningi. But ubaba ongizalayo ujwayele ukusho wayengitshela ukuthi umuntu ayikho indlela ongamshintsha ngayo. So kwakwenzeka kudala abomkhulu bethu bathi mase bebuya emsebenzini noma ekuzuleni kwabo umuntu acule ekudeni ukwenzela ukuthi akabanga umsindo ukuthi
umama ekhaya akeze ukuthi ayibona ngubaba ekhaya useyeza okwenzela ukuthi ungabi nama surprises isidingo singekho. So that's why ngikubuza ukuthi wena uye wafona yini endlini washo ukuthi hey no angikho right. Ngiya-understand ukuthi mawugula ngafiki nanokuthi phone uchaza ukuthi uyeza vele uyendlini asikho isidingo, but kubalekile ukuze ungasurpriseki la uyakhona ukuze nihlele ni right. So ingakho bengikubuza lo mbuzo lo. Ngiyaxolisa ungena emadevini kuyikona ukuthi ngoba ngisho ukuthi ngangekho right and ngijabulele ukuthi ngiyendlini early ngiyofika ngihlale nayi vele. Oh okay. No hayi kulungile. So ngiyasuka mina ngokugula kwami ngiyendlini ngizwa kudlala iradio ngendlela engajwayelekile. Ngiyazi ukuthi lo bhuti lo o roommate wamulele ngoba uyangena ntambama. Oh okay. So kungimangaza ukuthi le radio yadlala phezulu kanje kwenze ngoba phela umuntu lele. Okay. Ngifike ngivule nokhiya wami nami ngifike ngivule ngokhiya wami ngingene endlini. Mangena endlini ngiqonda straight ekamereni ngoba ngikho right. Ngifuna ukulala ukhathele. Mangivule ekamereni akhiyiwe. Yabona nami ngivula ngogqozo. Yeah ngivula ngogqozo. Phela iroom yakho. Mangivula ngogqozo. Namanje angikakholwa sisi. Kwenzakalani mawuvula? Mangivula ngiyafika ngaphakathi. Yena lo sisi lo naye uroommate wami ngibafika abanqune embedeni. Hawu. Embedeni wakho? Hayibo. Ngababuza ukuthi yini laba yenzayo bazama ngendlela abazama ukuchaza ngayo kodwa ayikho into ebengayichaza iphathekayo ngoba ngabafica benqune embedeni. Into engiphatha kabuhlungu ke manje. Lo owesifazane uthe una 2 months ekhulelwe. Into engiphatha kabuhlungu angisazi ke nokuthi lengane yami ngempela noma kusesiyone yami ngempela. Manje ngize ngaduba ngathatha impahla zami ngaphuma ngawufuna indawo ngizohlala kuyona kuba kunzima ukubabona njalo endlini bengibazi ukuthi benza lamanyana mangingekho. Mawuphuma uhamba uye wamshiya usisi la. Ngengamshiya ngikwazi ukumxoxa ngithi emakhaya kwazi ukuthi uze kumina ngoba vele mina ngamisela iduku. Manje angisazi noma ngiqhubeke ngimondle noma ngenze njani because akasebenzi yonke into ebenzelwa yimina kodwa mayisekwazi ungenza kanje. Angisazi nokuthi ingane yami noma kusiyone yami. Imake manje mawumisa iduku kufika nani impahla mhlambe kusuke kwenzakalani mekumisa iduku? Mangimisa iduku phela ila esuke khona intombi yoqoma noma mhlawumbe sekuyowaziwa endaweni ukuthi iqome kwalanga mawukuthi kalanga. Isuke iphetheni? Kusuke kukhona izintombi ezisuke zikhona. Ezisuke ziyojabula ukuthi kuyomisela iduku la kaSibanibani. Yes. Lifike limise kulomuzi lo iduku ukuthi akaSibanibani intombi yalapha isithathiwe iyaziwa nje emphakathini ukuthi iqome kabani. Yes, but mabefika nezintombi basuke bephethe mhlambe yini abafike bephethe. Into zesizulu lezi esuke ibiziwe nakhona kufike kusine kube mnandi kumisa iduku khona utshalo obugayiwe kulomuzi loyo kube mnandi kujatshulwe nje ku celebrate usuku lakho lokuthi uzomisa uduku. Mawuthi izinto zesizulu mhlambe izinto ezinjani khona isiphuzo isizulu leso show mase kuba nani yini lezi ezinye bagaya isizulu siphathe impahla thina esisuka khona esiyakhona esiyomisa khona iduku kuphathe impahla kuphathe zonke izinto mase siyakhona ke mase kumiswa khona iduku ke. Oh all right. Yo so le mali le iphuma kubale izinto nje cause nontshwala phela bezulu kudingeka imithombo and nayo imithombo iyathengwa. Yonke leyo nto le izinto esuke ethengiwe lapho iphuma ephaketheni laba. Kwakufanele ukuthi siphume ephaketheni lami ngoba yimi ngangithandana naye. Futhi ngangiyimisela ukuthi ngelinye ilanga uyoba umakoti wami. Kodwa ke ngendlela okwenzeke ngayo nama ngisazi ukuthi ngenze njani. So njengoba usuhambile ke mhlambe ngabe uyakufonela uyakulandela abuza ukuthi kwenzakalani ngawe uyaphila yini udlala la ukhona nje uyakulandelela uyaxolisa noma uyithulele nje ugeli. Yena emaqiniso uyaxolisa kodwa kunzima kumina ukuthi ngimxolele. Awusayifuna ehlanganise angisayiboni ngisondele eduze kwakhe kumuntu bengimthemba ngimenzele yonke lento le. Shuthi insuku zonke mangibuye ethi ukhathele ntambama kumele senze inkundla usuke yenza yena emini ngingekho mina. Shuthi angiyona indoda ngokuphelele kuyena. Khona le ngishoda khona. Uke waza mhlawumbe ukukhulumisana nobhuti lo buhleli naye lo wamfica naye. Ngathi ngifike endlini sikhuluma saxabana wavela wafuna ukuphamisa isandla ke washo ukuthi angena umuntu onamandla. Ngamdedela waphuma wahamba. Uphuma silweni kanti?
YaseBergville yandoda leya. Yo. YaseBergville and uyabona futhi iyibhinqa angikhulumi ngamabhinqa ibhinqa lelithi uyabona manje lento soyilungisa mase futhi ilungise manje hayi ukuthi kusasa. Yabo. So ngabona ukuthi ekugcineni ngizoluza iso lami noma amazinyo ami ngeke ungcono ngivele ngihambe ngizomthola umunye umuntu ekhambeni. Manje usuwe wazama ukuxhumana nabomndeni wakhe usisi mhlawumbe uchaza isimo ukuthi usuhlangabezana nezimpilo zithutha. Emaqinisweni umuntu engikwazi ukuxhumana naye uma wakhe. And uma wakhe mangimtshela uyamphikela. Uyabona futhi indlela aphika ngayo. Uphika kanjani mama cause ubengekho yena akabonanga lutho. Yimo namanga uthi ngithatha ingane emakhaya mangifika la ngazo yilaxaza. Hawu. Kodwa ingane yalikhuluma iqiniso kumina iyasho ukuthi angifuni uqamba ngalento sesiyenze mhlawumbe ka4. So angazi ngakube ngibhala la ukuthi angazi ngenze njani ngiqhubeke ngihlale naye ngiqhubeke ngimondle siqhubeke sikhulisa ingane ndawonye but into ebhlungu ukuthi angisazi ukuthi le ngane iyami noma kusesiyoni yami. Bazo kwanzima. Imaki wena inhliziyo yakhe ikutshelani? Noma ngabe kuthiwa awazi ukuthi kufanele wenzeni but I'm sure khona izinto ezibangisanayo eziphuca naye emqondweni wakho ukuthi angenze lokho noma ngenze lokho ngenze wena uzwe engazi ukuthi kufanele wenzeni. Inhliziyo iyafuna ukubuyela kuye. Uyamthanda. Ngiyamthanda kakhulu. Okay. Kodwa inkinga uma ithemba lingekho. Angeke kuphinde kube uthando lolo. Yena ngiyamthanda uyakwazi njengoba ngila futhi ngiyafisa ukuthi uma ethola ithuba ebukela le show esikuyona njengamanje azi ukuthi ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Kodwa angikwazi ukususa into ayenza kumina. Angeke ngiphinde ngimthembe ngempilo yami yonke. So njengoba ungeke uzuphinda ukwazi ukumthemba ngelinye ilanga asikho isidingo sokuthi ungamosha isikhathi uqala phansi ukubuyelana naye. So ucabanga ukuthi wenze ini? Ngiyazama sisungumuva on nempilo. Kodwa kwenzeki ngiyahluleka ingakho ngila ngiyahluleka ngazi ukuthi yini into engayithola noma mhlawumbe umuntu ungangi-advise ngayo ukuthi ngenze ukuthi mhlawumbe lo nto izodlula because ngiyamthanda akekho umuntu engimona wesifazane ophelele njengaye. Mayelana ke angihlosile ukupitshiza kuBhozo no angikho lapha but mangase kuthiwa kuyenzeka inhliziyo yakhe iyancengeka uphinde ubuyelane naye usuzokwenza njani manje ngezifo mhlawumbe uthola ukuthi khona ongekho right angasabuye nakho njengoba ebezenzela kanje empilweni yakhe uzokwenza njani futhi nizophila ngokuvikela empilweni yonke if ukuthi inhliziyo iyancengeka uyawehlisa umoya uyafuna ukuphinda ube naye njengoba uchaza ukuthi uyamthanda uphinde ukwazi ukumnikeza elinye ithuba njengoba exolisa futhi kuwena so nizobe senenza njani ke ngokuphila kwenu if usekukhona isifo esiphakathi kwenu. Angifuni uqamba ngasiswami uma ngenzeka mhlambe ngikwazi ukumxolela ngiyakholela ekutheni uthando liyakwazi ukwakha indlela yalo. Okay. Noma ngingathi ufika nani kodwa uma ngikwaze ukumxolela ngiyazi ukuthi uthando lunamandla kakhulu ukuthi lingaqhubeka siqhubeke sithandane sibe right. Mina ngiyabona usumxolelile and njengoba exolisa nje usazophinda akuthole elinye ithuba okungajwayelekile ke abantu besilisa angazi mina kwakutheni ngiyaqala ukuze umuntu wesilisa efisa ukuxola aphinda abuyelane nowesifazane ombambe esethubeni elinjeya ngiqala angikaze ngaze ngakuzwa lokho before because isikhathi esiningi abantu besifazane if kuyibona mhlambe abantu babo ababagangelile maye baxolisa kuyabuyelwana kwakuthiwa ka34 kwakuthiwa ka1,000,000 kodwa nina kawodwa hayi angazi kwakukhalela uhlobo lenyoni but ngiyambongela ke mekuthi mhlambe ubuke engazi ukuthi inhliziyo yakho zokhona ukuyincenga uyehlise nibuyelane kahle nibe right senikhulisa umntwana nogeli kunjalo siswami noma kuzoba nzima ukuthi ngazi ukuthi ingane kabantu kuyomela mhlawumbe ngilinde ingane izalo mase nenze DNA test. Okay mekuthi akuse yakho but i-relationship yenu iphinde ivuthwa futhi uzomkhulisa umntwana noma kuthiwa ke akuyena wakho ngoba phela bathi idonsa nenqola yayo itrailer yakho inqwelo so ngizomthatha ngihambe naye umntana ngimkhulisa angizukumlahla ngaphandle because ngiyamthanda usisi. So ungathini kubafowethu ababhekene naso lesi simo lesi obhekene naso wena othola ukuthi bona ke bashadileke
sekwenziwa kanje zonke izinto baphelelisene bazi ukuthi bayophelelana ndawonye but bayithole bekulesi sigaba ufike kusona njengamanje ungathini kubona ukubakhulisa engingakusho ukuthi muthemba umuntu kodwa musukumthemba ngempilo yakhe yonke yize noma ukuthi uyamthanda kodwa musukumthemba ngempilo yakhe yonke umuntu usangakushintshela umuntu usangakutshengisa isayito ungakaze walibona so ufundeni kuyona yonke lento le ngifunde ukuthi kwesinye isikhathi ngisho kuthiwa unomuntu ohlekisana naye ungamvumeli abeseduze nabafuyi noma nabangani bakho babesilisa abamhloniphele kude ngoba lento iqale efika ngamzwanisa nalohlana endlini kwaqala ukwazwana baxoxisana ngabona mina usesiwumndeni kanti lami ngangiyidayisa khona yena wayesebona intombi nalo wesifazane wayesebona indoda abahlobene phela abahlobene nje inhlobo so ingakho lokho nje ngingakusho ukuthi cha bafowethu abenze sure ukuthi mabithola intombi ayibe kude kakhulu kubangani babo noma abanye abantu besilisa abaseduze kwabo so insizwa le yase Bergville mengenzeka ibone le video ngafisa ukuthini kuyona hayi ngifuna ukumtshela ukuthi unamandla wangishaya nje lingeqo kanti alunamandla ukuhlukanisa abantu ababethandana ngalendlela eyisimanga kwaye mina nginamahloni ogoduka ngekhaya ngoba mangifika ekhaya kuzobuza ukuthi lo uhambe naye la ukephi ngizothini kubantu ngizothini mina kumndeni wami so njengoba manje sesikhulumile kanje ucabanga ukuthi fanele mhlambe umbize nihlale endlini eyodwa mhlambe nixoxisane nixolelane uphinde umnezele insipho noma usazwa kumziba nje ngiyacela ukuthi mangenzeka sikwazi ukuhlela phansi sibonisane yonke into yoniwa ngomlomo futhi ilungiswa ngomlomo akekho umuntu ongenawo amaphutha sonke sinamaphutha noma ukuthi iphutha lakhe libe buhlungu kakhulu kumina kodwa ngiyathemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi lizodlula amanxeba yaphola ngiyacela nginike ithuba lokuthi sihlale phansi sixoxe ngabe ukuzimisela kwakho ukuthi umxolele kangaka mhlambe ufuna ukupheya o umthanda ngempela nje ayikho into ofuna ukumenzela yona wrong ngaphezulu kokuthi yena esenzile kanje ukuthi kuyintembi ngoba kungase ibuke le show but uyabona ngoba bengihlala naye bengisave imali yoyovela kubo okay okukhomba kona ukuthi angifuni kupheya kuyena ngimthanda ngokweqiniso wow amanye amantombazane nenhlanhla Nkosi yami ngihleli naye nje ngiyambuka ukuthi umuntu kanjani futhi ngambona ukuthi ulo muntu engifisa ukuthi ngihambise izinkomo kubo kanti uzongila igodo leyalenzile ke kimi so mhlamba awucabanga ukuthi mhlambe mase kuyenzeka uyamxolela kodwa ahlale ekuthenini akakuthembi uyakusaba because to be honest njengoba ngikuchazile sekuqaleni amadoda waxoli imistake eyodwa ifemale esuke yenzile ayixola isidalo so angiyazi ukuthi ngineshow ukuthi uyakwazi nalokho so wena mawuvula izandla kanje uphinde ufisa umamkela futhi umkhombisa uthando futhi emva kwayo yonke lento le ucabanga ukuthi uzohlala relax athi usumxolelile ngempela akukholakali that's why ngibuza ukuthi awuve ufuna ukupheya na cause he's not make sure ngoba ngisho ukuthi sesinesikhathi sithandana sike sadlule einkingeni okay uyangazi mina angisiyi umuntu othi yena mayenza iphutha nami kumele ngenze iphutha ngikhwele kuthini mayenza iphutha silungise lelo phutha lakhe siqhubeke nempilo imali mhlambe ngabe useke wakubamba before akaza ngibambe before but besinako ukuxabana ngezinye zezinto hayi ezokugangelana hayi ezokugangelana okay kodwa uyangazi ukuthi angisiyi umuntu ukuthi ngingathi mayenza iphutha ngiphinde ngifuna ukubuyela kena ngoba ngifuna ukumlimaza okay ay unenhlanhla bo uthe uzalwa mabani yena noma mina mina ngizalwa uMancopho ukhuliswa uMancopho ngikhuliswa uMancopho akukhulise kahle Nkosi yami ufike ungixhawulele kuyena mesaphila uthengele iphilifa neduko unginikezele yena hayi sakho yeah ngizofika ngenze njalo kakhulu
But-ke ya ngiyambongela uGeli. Ngiyacela bandla kungesikhathi esingakanani njengoba ufisa ukumnikeza elinye ithuba. Yeah. Ngiyacela akaze kwenziwe lokho before la ka Black Life TV and mina ngiziphethe nginabaphathi bami. So ngizocela abaphathi ukuthi abamlethe ngiyadinga ukukhulumisana naye eyedwa ngelinye ilanga. So angazi uma ungakhona ukungivumela yini wena kuqala before ngiyocela abaphathi ukuthi ungilethele yena. Hayi mina anginayo inkinga. Awuna inkinga. Mhlambe naye usengavezela enye side le story engasivezanga mina. Yabo mhlambe Engani ingakho ngicela lelo thuba because ngifuna ukuzwa ukuthi yini le eyenza ukuthi noma ngabe kuthiwa wenze ihlazo elingakanani but uphinde ufise ukuthi ube naye futhi uphinde umxolele uphinde umthathise komuntu engazi ukuthi akaze enze lutho oluyihlazo ngaphambilini. So that's why ngicela lelo thuba mhlambe mesikhulumisana ngizokhona ukubona ukuthi kanti yini le yena anayo mhlawumbe abantu besifazane bebonke afanele bayifunde yes. Yeah. No akunankinga seswama akunankinga ukuthi nimbize nihlale naye phansi nixoxe. Futhi nani nezombona ukuthi uwesifazane ohloniphekileyo uphelele futhi. Yeah. Sibonga kakhulu babi ithuba lakho sibonga kakhulu ukuthi usivashele kuhlelo. Ngiyabonga kakhulu kubonga mina nawe. Mbuke lapha ekhaya. Yo. Hayi amantombazana ninhlanhla la eminyango mina ngazi ukuthi ngayithini lento le. But ke ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.